Okulandelayo kumakoti oyintandokazi season 2. Njengoba-ke sabona ku-season 1 umakoti oyintandokazi ephela futhi ephela kamnandi. Unkosikazi esekhethile ukuthi ubani umakoti oyintandokazi. USarasu elwile waze wanqoba wamehlula uPretty. Kuzo zonke ingqinamba wayemfaka kuzo, zama ukumcindezela nokumcekela phansi okanye ukumxabanisa nonkosikazi, kodwa uSarasu walwa waze wanqoba wamehlula uPretty noShayimane. Unkosikazi lapho wa-realize khona ukuthi uSarasu yena makoti wakhe oyintandokazi, ngoba siyeva nge-episode yokugcina ukuthi unkosikazi wancoma ukuthi uSarasu umakoti oyintandokazi. Lana-ke ku-season 2 siyazi ukuthi uShayimane noPretty bakhishwa emzini kaVakdev. uShayimane waboshwa, boshelwa wonke amacala akhe awawenza. So lana ku-season 2 umakoti oyintandokazi unomyeni wakhe kaVakdev, uhleli nomndeni wakhe wakaPrasad uwumakoti oyintandokazi. noVakdev uya-realize ukuthi kwakungani engamboni sonke lesikhathi uSarasu ukuthi ungumakoti wakhe wangempela, uyena makoti oyintandokazi, uyena ndlalifa yakaPrasad. Ngoba uSarasu wenza kahle kuyo yonke into ayenzayo, uya-excella. uSarasu naye wasephezulu, siyakhumbula phela ukuthi wasefundile, so naye wayelandelwa njengonkosikazi, elandelwa abantu abafundile, axhagwe naye abantu abakhulu, azibone e-VIP, avulelwe iminyango, ahambe ko-red carpet eshutwa mayehamba nonkosikazi beya ezikhungweni zabo zemfundo ephezulu. Bekuwamagqabantshintshi-ke lawo ukuthi ngikutshene kancane ku-episode 2. Ngicela ukuthi ucindezele usubscribe kwenzele uve konke okwenzekayo kumakoti oyintandokazi episode 2. Ngizokutshena ne-channel adlala kuyo kulama-channel amaNdiya kwi-video engizayenza yesibili. Cela uqiniseke ukuthi uyamcindezela usubscribe la kwenzele ukuthi ungaphosakali. Bye.